Siyabingelela ubingeleli babo dokotela bobisizi bawujabule mfana namhlanje ekhaya umzulu abancincisa ngesoli futhi angixolisi. Namhlanje sithatha ithuba esingayisoli ngalokuthi njengoba kulesibili nje kube khona ama video esiwenzayo. Ufuna sikukhulumeke lokho sikuvume futhi sikusho lokho ukuthi sengunabo abantu abascam abantu besebenzisa igama lika baba dokotela bobisizi bawujabule mfana namhlanje bethi bazobakhela imali esheshayo. Kunendoda lana esebenzisa iStandard Bank, I repeat says iStandard Bank as a business account yayo. Company yakhe kuthiwa yiSoul Ecosystems Pty Ltd ihack abantu ithi izobakhela imali eshesha abafaka abantu imali zabo khona and then i-reference noma inumber abhalise ngayo ibank lezana uvula account number ithi 083 632 6012. I repeat 083 632 6012 inumber register ngayo ebank. Wena kodwa umfonele noma WhatsApp uthi mfolele nambeni 063 075 6622. Lo baba loyo uthatha imali kubantu uzibiza ngoba baba noma ungangena ku account yakhe ungena ku Truecaller ibhanje baba dokotela ibhale kanjalo and thereafter imali ayifakelwe bekumhla ka 2/11 November 2024 eyifakelwa uK Mona ose Eastern Cape. Inamba ka K Mona ithi 078 545 6006 and lo baba ke uthatha ke izimali uzodekwenzela abantu imali esheshayo ibe ingekho into athi uyayenza. iStandard Bank sifuna ukwazi sikuvume kanjani, siyazini ukuthi lo muntu njengoba simnike ithuba lokuthi abe ne-account nabo as a business account, check account, athi kanti ubezoyisebenzisela ibhizinisi kanti bekuyibhizinisi yokuthatha izimali kubantu with the intention ukuthi angabasizi inhlobo. Akafuni nje ukubabona mase befika ufikile umona kumina safonela lo muntu lona ngefoni yami. Safonela lo muntu that is on record. Safonela lo muntu ngefoni yami ifoni i-contract and it tells each checklist yonke ama-inamba engizifonele. Le number lengiyifonelile wakhuluma nayo yonke into wamtshela ukuthi hayi yena akabonwa yena ufaka imali kuphela kusize online akabona nje kuphela kana kusho ukuthi akabona. That is why ngithi angeke ngiveze baba udokotela bakwesizi bawujalo ufana mhlawumbe ekhathi ngizokuna amancinyezi nginohambo ke elubheke eIndia. Lolu hambo lolu lizoba fruitful nomuntu ke ngizohamba naye ngoba efuna ukukhula ungikhokhele kahle ngikhokhele kahle ngase ngamtshela ngathi mina imali oyikhokhile it is okay but ukuthi mhlambe awungithembi ngizokusa eIndia mase sifike eIndia ngizokusa kunechibi iswimming pool la ufika ugeziswa khona inyawo ugeze izandla ugeze ubuso mase usokuthengisa izimbali sikuthengise icheddar ozoyithwala ekhanda mase siyama ke lapha mase sibuyile ehotela ngicela ukuthi ke ngoba uma ngifuna umuntu ngizomsala lapha ngifuna umuntu anginike imoto amsangana ngizwana naye ngifuna nginike imoto mase sibuyile ehotela mase doda uyabona ke phase 1 sesiwenzile uphase 2 sekufuze ngibuse kweIreland lapho kukhona lo muntu esize kuyena ufuna siye eIreland ke khehle lami then ke uma ukuthi ke uma ukuthi ke sesiyaya ke eIreland ngicela ke siconfirm indaba yemoto ukuthi senza njani ngoba if awuyikhiphi le moto engiyifunayo funa uthumele abasebenzi bakho bahambise imoto eparking yami bashiye ukhini lokubhuka ngoba kusasa kufuna ngibuse kweIreland ngoba impilo yakhe ngizoyishintsha completely but into engiyifunayo imoto. Kade ngitshela umunye futhi oseMpumalanga inyanga edume kakhulu eMpumalanga engilisha isibongo sami nayo futhi ngitshela ukuthi hamba icabanga kahle ngoba yona ngizoyisa ngoJune but ufuna ngikhokhe anginike imoto uma soyisa ngoJune ithikithi lakhe ufuna lithengwe ngoApril noma ngoMarch mase ngimisa ke ngoJune but ngalosikhathi imoto izobe ngakumina imoto izobe ngami nalo nesihamba nayo imoto yakhe mesifika nje ngifuna ukuthi aqala abone ukuthi sesikwenzile lokhu bengakwenza lube hamba yedwa ngoba weekend Batman ngeke azakwenza ngeke akekho umuntu ozomtshela ngale eIreland mase emtshela akekho umuntu ozomtshela kuzofika kwenziweni lapha yimina engazi ukuthi kokwenziwani lapha. This is Babu Dokotela Bawisizi Bawujabule mfana namhlanje ekhehle umlo. Bakithi namhlanje sine topic ethi magic wallet. This is our shoot 2. Ngifuna ke ngichaze ngezifo eziphatha abantu besifazane as well as abantu besilisa zokhalo. Sinesifo esisibiza ukuthi spondylitosis. Iqolo. Yabona umuthi kanje? Sathi ungalishaya kanje. That is spondylitosis. You understand? Ishmatot. Spondylitis iqolo. Uzofaka ibhande lapha because you got a spondylitosis. Iyalapheka ke lento. Baba Dokotela u300 ukilapha. Isifo seqolo. Thereafter kuzoba khona isifo esiphatha abantu besilisa aba 30 to 35 years aba HIV positive whereby
is it cervical as well, whereby umuntu wesilisa ama-sperms akhe aba negazi. Lento sibiza ukuthi hemospermia. Ama-sperms uma eba negazi. Now futhi lonto beqala ama-RVs within 2 years iyaphela futhi lonto lo. Akufuni ukuthi uzokuthi ungazuye kuba komunye umuntu isuke izophela first lonto. Usunga nje kudokotela kubulala nge-2-1 ngoba yakubona ukuthi uyi-1-1. Akunika ama-antibiotic amsangano nje vese uyazi vese lento ukuthi lento izosiphelela vese yonke because kwenziwa i-caused by HIV. Sizoba nabantu besilisa abanento esibiza ukuthi ubuhlungu bamasende. Abebuhlungu amasende mase yabila mase kuphuma ifluid kube khona amanzi aphuma akona amanzi ama-sperms lawa yana. Ukulapha lento kwabadokotela kuba u-300 ukulapha lento. Thereafter ke kuzoba khona abantu besifazane abafika kuthina kubadokotela eclinic yakhe nesifo sokuthi une-discharge unephunga uphathini wakhe akajabule ngaye umzimba wakhe uyaxega nje untekenteke. Ngalo ndlela ke omunye unama-fibroids omunye unesigaxa. That alone lonto iyakwazi ukuthi ilapheke. Okunzima isigaxa but ama-fibroids easy ngakulapho uhlele ekhaya ngama-fibroids akuyonto itheni nakhona futhi ulungisa u-300 rand umzolashwa lonto. Then mase siba nabantu besilisa ababa nento. It was around 2010 to 2012 ngafikelwa yinsizwa laphayana eyisigora ngendlela yesimanga. Ijongo nje ufaka ubrand uthiwa ubrown. Yayihamba nomakoti wayo uqhili ufasele nje ekhanda babesuka emsinga bathi bazwile ngami manje bathi awulethe unkosikazi akazali. So wesibili lo mxoshayo ongazomxosha umuthi azali kwanomunye wamxosha wengazali. Ngathi mina analo akazali nalo engazali ngathi suspect wena. And thereafter that is on record. Inkampani ebengiyisebenzisa leso sikhathi bekuyinkampani kaDr. Lona Modarai Global Viral Clinic Laboratories. Then ngase ngathi mina bahambe bobhoka in one of the lodge around eDudok. Babhoka emini benza lento abayenzayo in order ukuthi bakhipha ama-sperms. Bahamba nomakoti wakhe babhoka ke lelo hour lelo basuka nama-sperms bafake kwi-vial bawasa ka-global. Uma ebuya ama-sperms akhe angaphansi kuka-50 million. Awukwazi ukumithisa umuntu ngama-sperms awu-25 million. Awukwazi ukumithisa umuntu ama-sperms awu-7 million. Leso sifo sesibiza ukuthi uzospermia. Thereafter ke lo muntu ke sakwazi ukuthi simlapheke but asinawo ama-sperms adayisa uthini. Sikunika i-treatment yento eqeda lento edala ukuthi ebulala ama-sperms kuwena. Thereafter sesizokwazi ukuthi simsizeke lo muntu leyo. Sike saba nesimo la ukuthi ngo-1995 kwakufika umbongeni ngema nenkampani kwakuthiwa iMagic at 4 AM. Fana nje emkhumbula wenengcaba ephaphile right kodwa kumthenga namanje uright usegoli usevule indawo yokuwasha uyaphusha nje usefake na Wi-Fi uyaphusha nje wenza kahle useSoweto manje kuthiwa uDumisano kaDlamini kubile imlazi we right weshaya uMichelle Labashenge omunye umlungu nje mahamba ngekami kabuhlungu ngabe kwawuye lentwana nje iphethe umlungu lapha befika bephuma eAmerica. Then kwakunentombazana laphana yakaKhumalo wakuthule leti Khumalo. She was so beautiful, very beautiful. Nawe lapha ne dancer lapha kwi-Magic at 4 AM. Magic at 4 AM. Muhle ka but today yamhlasela lento engifuna ukukhuluma ngayo lesibiza ukuthi skin deficiency syndrome. Bayibiza ukuthi skin vitiligo. Le nto leyana siyayazi ukuthi yakhiwa kanjani. Yakhiwa ngamabomu nje umuntu osuke nomona nomntwana othize. Umuzo yakha le nto leyana ufuna amahogo ufuna amaphama ephuce musufuna nalomuthi lokuthiwa igama la lo muthi lo musu ufaka nawo ke futhi musu ufaka umchamo la musu uyithanda uhlanze musu uyithi kanje musu uyavuthula umchamo musu ihamba umthinta lo muntu. Musu yahamba umthinta lo muntu noma uthinta ithawula azoyisula ngalo uthinta idoor anything azoyisula ngothinte lento uma kabayisula ngaleyo nto lento iyangena. Thereafter mase lo mntwana ka lo muntu kuseyagula iyalapheka ke le nto leyo iyalapheka le nto. Into yokuqala nje idingeka udinga aqueous cream that is clear. Udinga i-baby oil as well.
iyona into osuzoyisebenzisa leyo uma usufaka ke imithi yakho ke iyagcotshwa nje akukho umuntu omnika uphuza usozoyicoba nje kuphela le nto le iyalapheka ke le nto le isikhuluma nje nge-skin vitiligo siyasilapha kwa-SBV clinic kuba u-300 wesilapha loya muntu loya and into elaphekayo le engisho ukuthi lezi zinto lezi we have to be telling people about it bakithi uphelile unyaka abantu bafuna ukwakhelwa izinto abanye bebekuzama behluleka saya koMozambique sacishe sabulawa abanye namanje basaqoba ama-passport bathi kunomuntu abamzwele eMozambique ikhehle ekudala eliphilayo kuqanjwe amanga nje kodwa kuqanjwe amanga kuzofika bagqilaze bethi kunekhehle khona amanga yonke into ekuthiwa yikhehle yonke into ekuthiwa yikhehle yonke into ekuthiwa yikhehle unamanga nje yonke leyo nto leyo uzobona uma usufikile ukuthi babudodela weshilo ngathi mina wacishwa salimoto yami laphana anyile kwasuka cishwa sala umphefumulo wami lapha nifika ngena abantu abangiqaphile ngifuna ke sakhele umuntu utikoloshe ngifuna sikwakhele utikoloshe lo tikoloshe lona uzowubekela amanzi lapha endlini lo tikoloshe uzowubekela amanzi lapha endlini lo tikoloshe lona uzowubekela inyama laphana lo tikoloshe lona uzobekela amanzi uzobekela inyama uzowuphekela istiff papa uma usibeka lapha yana uzodla lezo zinto ke uzothatha ubuhlalo obubovu ubuhlalo obumhlophe ubuhlalo obumnyama ubufale ebhodleleni elingaka ufake ebhodleleni elingaka thola ichwane okushuthi okusekuncane uhala kavuma osemncane thola amafutha kahala kavuma osemncane thola uxamu lomncane futhi esibiza ukuthi undweshe angizwe ukuthi ngithini thola futhi amafutha kakhona anganoma ibhaleni phansi lento uma usuwatholile wafaka lana uma usuthola ke imbulu nayo futhi lokho kusekuncane ngabe imbulu esendala hayi lesekhala thola lembulu esencane nayo futhi ifake phakathi faka umnukulumbe faka bonke ovuka kwabafile mose uzofaka umuthi esibiza ukuthi umbhadlangu uyihlanganisa lalala manje inkathi ngikhuluma noJohn ngithatha ngithi mina uyihlanganisa ke lezi imithi engenayo mingaki ovuka bonke ovuka abawu3 ufaka uvuka abawu3 ufaka umnukulumbe ufaka umbhadlangu kulento le uma usuyifakile umbhadlangu siyayikhuphula ke lento le isihlangene into yenzayo uhlukanisa kabili uma uthanda uyigqiba endleleni uma uthanda uyithatha uyiphonsa ezibeni uma usuyibambe ngentambo ukuthi lento uma usuyikhipha ukwazi ukuthi uyithole sizothi mase iphonsa ezibeni sizoyifaka ebhodleni lesiqapho singalivali kodwa lona silivule mase sithola ibhodlela lemayonnaise hayi niphi lemayonnaise uyezwa baba mase siyayithatha lento soyiphonsa emanzini uma siyiphonsa emanzini lento ke izocwila lapha emanzini ukucwila kwayo izohlala 7 days mase siyayilanda after 7 days uma ulanda lebhodlela ufuna ulibambe ulikhuphula ulithi kanje ulibuka ukuthi linjalo ufuna libe nesmoke iphatha ngathi linenkungu mase ingekho le nkungu libuyisele phakathi uma ususulanda after 7 days ofica sekuneyinkungu thatha ke lento ke sivukile utikolosheke usuya nayo straight endlini umtshela ukuthi ukudla kukhona ekhaya osendleleni ke kulula ke uthola indlela eY section eT section crossroad wena ufika uyigqibe lento ukuthi section kuY section la uyihlukana khona indlela lapho zithintana khona ufika uyigqibe lapho ke lento lena uyayigqiba lento usuyahamba after 7 days usuyilanda uma usuyilanda uyiphathela inkukhu emnyama ufaka igazi layo ufaka yenyongo ufika ekhaya uyifakela inkukhu emhlophe ufaka inyongo kuphela usuyangena ke nobaba mkhulu ubaba mkhulu lapha wena ozomtshela ukuthi ufuna akwenze le ini ngakho ngithi mina zenzele ngoba muwenzelwa yimina ngizokucharge imali ngemithi mina ngikutshelile ngayo uma ngikwenzela utikolosho ngizokucharge imali ngeke ngikwenze utikolosho mahala ngizokucharge nje imali umusu usuyamtshela ke lo muntu ukuthi udla phuza nanka amanzi nansi istiff papa adlayo nansi inyama idlayo kuphela akayidle into
uqikelele ukuthi inyama kube inyama evuthiwe ingabi nalegazi ngoba nizophambana uma ukwamdlisa into negazi. Inyama umnike yona kanye every 6 months. Most of the time akadle impuphu, stiff papa lesi, adle aphuza amanzi kuphela. Kuzosebenza ke enzeke lento oyifuna. That is the making of utikoloshi. Ufuna nje ukwakhela utikoloshi lento ke isuka khiwe kanjalo ke. Then le nto uyayithatha ke lento uyibeka esontweni, uyithatha lento uyibeka egarage la uyibeka ayihlale ekhaya yisa la eyosebenzela khona. Ngoba ekhaya izozinquma izingane, izozigqilaza ingane, izozikhubaza ingane, ayifuneki into esazi ukuthi yokwenza. Hamba uyibeka la eyosebenzela khona. Ngisho ukuthi ke lento ke bengifuna ukukutshela. Bakithi ake ubuke uye elapha ethuneni. Ufike nje emathuneni uscout news kunamathuna la amahle amakhulu namagama ahlonishwa othola ukuthi bafike bawakline ngesonto bawakline mase beshiya imbali. Uyabamba uyilokishi bafike bashiya imbali. Lezambali after 2 days ziphinde zibone futhi ziphephethe umoya ke kulungileke. Lezambali ziyasebenza lezambali. Ake ungitholele lezo mbali ufike nazo. Zingadlulisa kube into encane ezingagcwala isandla nje uma usufika nje. Uma usungitshela ukuthi ezigabani qala. Ngitshele ukuthi ezingathatha imbali zomxhaka zomuntu ongamazi. Uthi hayi babudodela ngiyazithola le mbali. Ngithi nawoza la zonke ungiphathele imali engaka. Ngizokunika lo mkhuba lo. Mina nginembali mina zangempela ke engekutshela ukuthi ngithatha. Nginembali mkhulu nginembali angizisofu futhi angixosi. Nginembali zangempela mina. Like serious ones. Ongeke uzukholwa ukuthi lezo mbali zile akubabudodela. Engisebenza ngazo abantu abasuke beyazi into abayifunayo. Engikunika uthatha le mbali wenze kanje. Mase ngiyihlanganisa le mbali, mase ngithi hamba uyokwenza into esikuthuma yona. Lezo mbali lezo khona eziyenzayo kehle. Khona into eziyenzayo, Magic wallet. Abantu mebesifuna ukwakhelwa iMagic wallet, ufika ne-wallet lenkulu. Kwi-wallet enkulu ukhipha zonke into eziphakathi. Mase uza nayo i-wallet osuke uzoyithenga. Wallet engaka, yabo? Wallet engaka. Hayi le nto liyabiza ngoku afford lebo, iyabiza ngoku afford. I-wallet engaka. Le wallet ke ufika nayo ke mase ke sesiyakwakhela ke lo msebenzi we-Magic wallet. Le Magic wallet ukhuluma nayo njengomuntu. Lento uma uyitshela into ukuthi siyangena manje mase ngene eCasino ungena nawo le wallet. Mesifika la kunento esiyela phakathi siyikhipha into siyichitha la phansi nje sesiqala siyadlala. Usuyamtshela ke lo muntu ukuthi ngeke ngisuke lo mshini ngawinanga. Lento izoyishaya imali. Le wallet yenza noma yini wena la oye khona ngenhloso ulanda imali. Kusuke kuyi-wallet ke lenye Magic wallet. I-wallet yokusebenza, i-wallet yomuntu oyazi into ayenzayo. Siyakha ngo-30,000 rand. Ayina discount ayina lutho. Yakhiwa nje 30,000 rand. Ungenawo sithi hayi amzama kuyindawo. Mhlawumbe bazokwakhela bona ngemali encanyana. This is Baba Dr. Bowe sisibojalo mfana uhlelo ekhela uzula amancinisa ngisona futhi angixolisi. Thuru nebahle nonke siyabonga.